zikhethile ukuba zilikhonze ibandla kaNkuluNkulu ngezwi. Malibonke igama lenkosi. Siphinde sikhulekele uhambo abantwana bakaNkuluNkulu besuka endaweni abasuka kuzo bezindlini kaNkuluNkulu, noma sebebuyele emuva babuyele bephephile. Ibalulekile sizoyifunda la izweni lenkosi ukuthi ibalulekile indaba yokuthandazela uhambo lwabantwana bakaNkuluNkulu. Sokuze kwajwayeleka ukuthi kuthiwe kunezingozi zephasika, kunezingozi zikaKhisimusi, uzothola ukuthi vele noSathane ikhonto ayenzayo ngalezo yikhathi. Anoma kezwakalani bazalwane. Ya asiqale kule yokuphepha kwabazalwane besuka endaweni abasuka kuzo beya endlini kaJehova, nokubuyela kwabemuva kube ukuphephile. And God has been very faithful bazalwane. If umuntu onothisayo besiye siyithandazele kakhulu noma amahlaba lonto, azange uNkulunkulu akasijabulise bazalwane. Iy'nkonzo zethu esikhathini esiningi ziba sebusuku, i-weekend ye-Sunday ebasemini. Ever since 2013, ever since 3:30 kwazofika eChina Mall zingena iy'moto zabazalwane, kodwa sikaze sizwe ngizothini isehlo esihlasimulisa umzimba, noma kwenzeka kuba kuncane kuthiwa hayi uthe umzalwane ephuma nje njengoba kade kwenzeka la kade sikhonzela khona ngala la kuthe wahlangana nengozi engasho lutho, kungephuka ithambo, kodwa nje kube yi-minor thing. Kodwa and-ke simbonile uNkulunkulu ngoDisemba bazalwane, abazalwane behlangana ney'ngozi kodwa baphume bengenalutho. NaseGoli bekube njalo, bunye ubaba wethu bamabinja naye be-involved kwi-accident, kodwa uNkulunkulu wathi no, not la iCKC, no, wait. Now ngifuna siboneke uEzra babethatha uhambo after 70 years bese Babylon. So bese bethatha uhambo lokubuyela eJerusalem besuka eBabylon. Akwaba ukufikela ukuthi noma ke akuzange kube into abayicabanga ukuyenza ukuthi bawucela usizo, and inkosi yayi ikulindele lokho ukuthi ilekelele ukuthi ithumele amasotsha azogada uIsrael uma esuka eBabylon eya eJerusalem. It was a very dangerous journey, kodwa sizozwa masifunde chapter 8 encwadini kaEzra sizwe ukuthi kwenzakalani, and balungiselela lolu hambo bazalwane ngomkhuleko nangokuzila ukudla. Njengoba senzile nje sisentabeni eGoli, bebesentabeni last week ka 3 days bekhulekela lenkonzo. Malibonke. Nathi ke si kulo mxhamsholo ke bazalwane ukukhulekela lo bantwana bakaNkulunkulu lapha kuEzra chapter 8 verse 21 no verse 22. Siyosho verse 23 sicele ubaba Khumalo asifundele. Ezra chapter 8 verse 21. Ngase ngimemezela khona ukuzila ukudla ngasemfuleni iAhava ukuba sizithobe phambi kaNkulunkulu, sizifunele kuye indlela emhlophe thina nabantwana bethu nemfuyo yethu yonke.
ngokuba nganginamahloni ukucela enkosini impi namahashi ukuba basisize ezitheni zasendleleni, ngokuba sasikhulumile enkosini sathi, isandla sikaNkulunkulu wethu siphezu kwabo bonke abamfunayo ukuba kube kuhle, kepha amandla akhe nentukuthelo yakhe kuphezu kwabo bonke abamshiyayo. Verse 23. Sase sizila-ke sanxusa uNkulunkulu wethu ngalokho wasizwa. Sifundele verse 31. Verse 31. Yeah. Sase sisuka emfuleni iAhava ngolwe12 lwenyanga yokuqala ukuba siye eJerusalema. Isandla sikaNkulunkulu wethu sasiphezu kwethu, wasophula esandleni sesitha nakumqamekeli endleleni. Verse 32. Safika eJerusalema sahlala khona izinsuku ezintathu. Safika eJerusalem sahlala khona. Uhambo lwalungelona uhambo olungenasitha, lwaluhambo olwalunengozi, kodwa isandla sikaJehova was upon them. And lo nkonzo yohambo besuka eJerusalem njengokwesithembiso sikaNkulunkulu ngomprofeti uJeremiya ukuthi uzobakhumbula after 70 years bazobuyela ekhaya. So it was a long journey, and a journey without any security from the king. His security ababenayo, it was from the King of Kings. So bam entreata kuNkulunkulu noma ke bamfuna uNkulunkulu baba humble before him, bekhuleka bezile nokudla. Malibonke igama lenkosi. So bazalwane kusho ukuthi ke uma sesikhuleka sikhulekela lenkonzo sizobopha yonke into uSathana ayiplanile. Uma kade kuzochitha igazi sokubopha lokho esibopha emhlabeni kuboshiwe nasezulwini. Umthandazo unamandla njengalowo esikhuleka kuye ngoba nguye osuke ezosiphendula emthandazweni. Angiyiphinde lento. Umkhuleko wethu unamandla ngangalo esikhuleka kuye ngoba huye vele ozophendula umthandazo wethu. Uyabona? Ujulile lonto. Angiphinde umkhuleko olungileyo okukholwa unamandla bazalwane. Kodwa amandla omkhuleko anjengalowo ozosiphendula uma sikhuleka. uNkulunkulu engu-Almighty God, with whom nothing is impossible, bese sikhuleka kuye. Umthandazo wethu unamandla njengalo esikhuleka kuye ngoba uye vele ozophendula umthandazo wethu. Injalo nje lento. Ake sibuye size lapha kuma-Efese chapter 6. Ama-Efese chapter 6 siqale verse 20. Ephesians chapter 6. Kuhlonyiswa ibandla la kuqalwe ngokuthi qinane enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Iphinde ithi asimamene nenyama negazi. So uma sisemthandazweni ke bazalwane siyanxuswa uNkulunkulu ukuthi sikhuleke ngakho konke ukukhuleka. Uma nje sekuqedwe ukuthi uMoya Ngcwele asinike izikhali kufanele sizigqoke, actually take the whole armor of God. Then lapha verse 18 bese uMoya Ngcwele asho umkhuleko onjengesikhali nawo ngoba kuhlonyiswa abangcwele bakhe. Asiphelele ekuhlomeni kwethu noma singahloma ngezwi kodwa masingenayo iweapon of prayer. Malibonge igama lenkosi.
verse 18. Verse 18. Ngokukhuleka konke nokunxusa nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngiyishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli engiyisithunywa ngalo esiboshiwe ngamaketanga ukuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Malibonge igama lenkosi. Verse 18 sibona la ibandla likhulekela abangcwele bonke. Kule nkonzo yephasika sikhulekele bonke abangcwele. In other words, it's like we pray for those abazoministerishwa okuzoministerishwa kubo and nalabo abazoministerisha ngezwi. Verse 19 uthi nami ningikhulekele. So masikhulekela abangcwele bonke isho kamnandi ngesingisi praying always with all prayers and supplication in the spirit and watching thereunto with all perseverance, supplication for all the saints. For all the saints. For all the saints, alisetshenziswa kungekho okulindeleke ukuthi kwenziwe ngabangcwele. Angani manizizwa mbazalwane? Yeah, praying for all the saints. We are praying for all that are set apart for God, for a special task. Malibonge igama lenkosi. Yeah, because as the saints, sinjengama stakeholders, kulo mcimbi omkhulu, we participate asikhonzwa kuphela sinenkonzo. Meaning sinabazalwane who will be involved to make sure ukuthi umcimbi wonke uhamba ngemfanelo nangenhlelo. Praying for all the saints. The saints are those that are set apart by God for a special assignment, special task. Malibonge igama lenkosi. That is why iBhayibheli mangabe lichaza ama saints liwabiza kwendawo mawufunda chapter 4 kuthiwa there are fivefold ministries that are to the saints for the equipment. Kuthiwa aba saints they are equipped, ahlonyiswa, anikwa equipment yokusebenza for the work of the ministry. Once ikhulunywa ngama saints kunomsebenzi ozothinteka lapho because but they are set apart for God. Actually uSamson wayebizwa ngomNazari kaNkulunkulu. Asho sonke umNazari. Yeah, igama elithi Nazari cishe libe synonymous negama elithi those who are set apart, separated, concentrated for a special task. Abantu abangcwaliswe njengezitsha zethempeli ukuba zingasebenzi umsebenzi, zisebenza umsebenzi wasethempelini. Ngoba mazenza umsebenzi kuzobhalwa odongweni kuthiwa mene take ufasini. Ngoba kuthathwa izitsha zomsebenzi ongcwele kwenziwa ngazo ezinye izinto. Nathi ke as saints we are his vessels in the house. Angani masekhona nibazalwane? Ya ngisho uPaulos mayibizwa kuthiwa isitsha uthi uNkulunkulu uyisitsha sami engisikhethile. So lelo gama liyafana negama lama saints, liyafana namagama ama servants, abantu abasevayo in the house of God. Sikhulekele wonke umsebenzi ozobe wenzeka bazalwane ngisho ababheka imoto we have to pray for them. Abaphekayo we have to pray for them. Nikhona bazalwane ushers sibakhulekele bazalwane ngoba benza inkonzo media sibakhulekele because kunama demona specialize ngetechnology ubona kulokusha ibhika nje kanti azange sibakhave ngomthandazo kezwela
sithandazela abantwana bethu abasihola ngendumiso sibakhulekele because the umsebenzi wabo usupporta laba balaphana ku verse 19 lapho ethu Paulos khona awusho awuphinde baba lapha no verse 18 kuthiwa sithandaza ngalo lonke uhlobo lokuthandaza sithandaza ngesineke malibonke igama lenkosi kusho ukuthi asipheleli la ekuthandazeni sithandaza ngisho emakhaya singathathi izinto for granted bazalwane noma usathane beplaneni noma ngaze kufike i-devil worshipper deployelwe ukuthi izophazamisa ukukhonza kwethu makutholakala ukuthi umkhuleko webandla has covered all, has diffused everything usathana ayiplanile makubiza ukuthi sikhulekele ngisho isimo sezulu sinelungelo ukukhulekela isimo sezulu ukuthi sihloniphe umcimbi omkhulu wokucelebrate asikhali asizili lento eyenzeke eGolgotha ayisenzi sizile siphatheke kabi ngoba it pleased God ukuthi uNkulunkulu you know it's like it's Jesus sethu sibe kuphezu kwaKristu. God was pleased. Ingakho this is my beloved son in whom I'm well pleased. Ingakho Moses sethandaza uthi not my will yokuthi either ngingayi noma ngiye but thy will be done. That will what was ukuya kaJesu esiphambanweni aliphuze yonke inkomisho olaka likaNkulunkulu olwalizobayi lalwalizophuzwa yithi sihlale kubhujisweni ingunaphakade anganoma nisekhona yini. So he was doing the will of the Father. Mawufunda incwadi yakaIsaya uyabona ukuthi God was pleased. Hawu kanjani indodana yakhe ishayiwe yathelwa ngamathe yahlusula intshebe ubona ngalo uNkulunkulu ukuthi yonke lento enzakalayo because Christ is our kinsman's redeemer. He's our propitiation. Uyena owenza ukuthi ulaka likaNkulunkulu obeliqondene nathi ludliwe uyena lonke. Awunikhona nonke bazalwane yeah ulaka lonke likaNkulunkulu against us laphelela kuKristu then he became our propitiation malibonke igama lenkosi. So we have all the reason to celebrate futhi ke thina asisebona bezinsuku ezispecial nize nibheke lento ngizoyenza ngo2025 singase kwenze ngoSeptember sibe namazo 7 baso ngoba asisaboshiwe usuku asisebona abantu beyinsuku malibonke igama lenkosi hallelujah. So awusifundele ke baba uphinde usifundele lapha ku verse 19 kuyona le ndawo verse 19 ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi nxa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli. Ningi khulekele nami kuba ngenze njani ukuthi ukukhuluma kwami kungabe ukukhuluma nje kube ukukhuluma engikuthathe enkosini. So ukusuka kwalento engizoyisho from God iza kimi izoza ngeconduit yemikhuleko yenu. Awunikhona bazalwane izoza ngepipe lemikhuleko yenu. Uma ningakhuleki aninayo ireason ukuthi asimzwanga kuba mahlaba engathi ubebheda namhlanje kufanele uzibuza ukuthi ubuthandaza yini ngoba sekubonakala ukuthi kanti ukukhuluma kwengcezu kaNkulunkulu sehlelo isibusiso uNkulunkulu alifakazele mawufunda chapter 4 ibandla lapho likhulekela izingceku zikaNkulunkulu malibonke igama lenkosi lihlangene kanje ibandla liyathandaza lithandaza ngesineke lithi unika abakhonzi bakho isibindi izwi lokuba bashumele izwi kaNkulunkulu sokuba bashumela izwi kaNkulunkulu ngesibindi ubese uyalifakazela izwi abalishumelayo ngemizibonakaliso nezimangaliso. Mawungena ku chapter 5 hayi sibona uNkulunkulu egcwalisa imikhuleko yabangcwele lithi iBhayibheli mabeqeda ukukhuleka lo mkhuleko bekhulekela izingceku zikaNkulunkulu bekhulekela nokusongelwa kwazo. Amen. Bethi bheka Jehova ukusongelwa kwabo ubheke Jehova ukusongelwa kwabo
izitha ezimelene nabo. Hey bazalwane, hayi angiyazi lento. Kwakwenze njani uNkulunkulu asinike itask ebaluleke kangaka? Uthi noma kade ezokwenza angakwazi ukwenza singashongo thina. Indaba leyo, yabona? uNkulunkulu uthi uPawulos ngakwamukela enkosini nalokho engininika kona. Ukuze akwazi ukuthola from the Lord. Hallelujah. Kufanele kube khona ozoba in between ekhulekela ukusuka kwezwi from the Father liyophuma encekweni yakhe. Awuni khona bazalwane, including ngisho isibindi siyasikhulekela, nika abakhonzi bakho isibindi bangabi namahloni. Hallelujah. Uyabona sithandazela ukuthi uNkulunkulu uMoya Ngcwele aministerishe isibindi newisdom and words that are from the revelation. Malibongo ngesikhathi uPetro ethi you are the Christ, the Son of the living God, kuthiwa inyama negazi. Hallelujah. Akwembulelanga lokho ukunika ubaba ukuthi umazi ukuthi ubani lo phakathi kwenu. Kuthiwa abaprofeti babeprofeta njengoba beqhutshwa nguMoya Ngcwele, as they were moved by the Holy Spirit. Abaprofeti in the Old Testament they used to say mabezo prophet lafika izwi lika Jehova kimi lithi. Umprofeti uyafikelwa izwi. Kodwa sekuyabonakala la ukuthi Paulos bathi ukuze lifike sicela imkhuleko yenu. Ngana manje khona yini? Yeah, manikhuleka ukuthi uNkulunkulu asiphe izwi, sishumele izwi njengoba kufanele, silishumele futhi ngaso sonke isibindi, sidepende emikhulekweni yenu. Songena kule nkonzo ke bazalwane namhlanje. Uyabona ukuthi uPaulos la akagcini ngokuthi kuthandazelwa ama saints. Nikhona nonke bazalwane uthi ningikhulekele nami. Yayizwa lonto. So lenkonzo sihlanza bonke abantu abazoparticipate kule nkonzo yephasika. Sesishilo lapha kuEzra ukuthi sithandazela ngisho ukusuka kwabo bangahlangane nokuhijack kwemoto, nokuphuka kwemoto endleleni, nokuqhuma kwethayi. Kungaqhumi ngisho ithayi, sinelungelo lokwenza lokho. Sinegunya lokwenza lokho. Lize lithi iBhayibheli uma ababili emhlabeni now we are more than 2 here. Bevumelana noma ngaluphi udaba abalicela kuNkulunkulu. uNkulunkulu osezulwini bona besemhlabeni uzobenzela abacelayo. Ngithema ngiqala la ngathi umthandazo wakho upowerful njengalo othandaza kuye ngoba uyena ozowuphendula umthandazo. Yeah, indaba ila ukuthi ubani ozophendula. Awunikho. So azili kuzothandaza umthandazo religious, sizothandaza umthandazo release izinto from heaven. Vele sitsheli kwathiwa sothi masithandaza sithi your will be done on earth as it is in heaven. Heaven izulu nomhlaba. Manje kuthiwa uma amabili emhlabeni becela noma bevumelana noma ngaluphi udaba abalicelayo kuNkulunkulu, ubaba osezulwini kwindawo ukuthi ubaba osemfihlakalweni obona emfihlakalweni esemfihlakalweni nayo, kodwa mayisephendula uzophendula into ebonwa ngamehlo. Sikhuleka uNkulunkulu ophendulayo la. Sikhulekela ama saints bazalwane, sikhulekela ama saints azokhonza ibandla ngayo yonke indlu, ngisho ukucleana yonke lonto bakwenze bekumoya. Bakwenze ngathi uKristu wenza ngoba vele ba amalungu emzimbeni kaKristu. Mabe clean abantu abankulunkulu uJesu ucleanayo. Ngoba kusaphila bona phela uKristu ophilayo. Usekhona la endlini? Yeah. Bona babethelwa kanye noKristu, akusaphili bona kodwa uKristu ophilayo. So mawubona umzalwane ecleana elungisiza izitulo ithi nanga uJesu ecleana la, uJesu uyacleana Nkosi yami. Awuni khona nonke bazalwane. Ngoba ngisho ukucleana ukwamukela enkosini. Akuyonto esuka ekhanda inkonzo. And awukhonza abazalwane, ukhonza uKristu. Awuni khona abazalwane. Ukhonza ibandla, ukhonza umzimba kaKristu, ukhonza uKristu, umthela ngeperfume ukuthi anuke kamnandi. Izinto noma ngena ubani abone ukusetheka kwezinto. Sikhulekele all the saints. Uyayizwa lo ndawo? Sikhulekele abangcwele abahlukaniselwe umsebenzi kaNkulunkulu. Bese sikhulekele ingcebo zakhe azokhuluma ngazo amazo 7 nazonke nje izikhuluma ezobe zikhuluma, sikhuleke ukuthi zikhuluma into ezithatha direct from heaven. Malibonke igama lenkosi. Sinikele kuMama Hlaba, ngicela sonke sime ngezinyawo
egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sizovula umlomo wethu bazalwane njengomyalelo wezwi esebekile umoya ingcwele izinto kufanele sithandazele. Amen. uThixo ready ukwenza. Hallelujah. Thina sidlala eyethu indima yokukhuleka, uThixo adlale eyakhe esingakwazi thina ukuyenza. Amen. Yokuthi aprotecte abangcwele besasuka endaweni abasuka kuzo, uThixo abemningi ekuhlanganeni kwethu. Amen. Bonke abazobe beseva baseve ngokuqhutshwa umoya oyingcwele, ngabe bikhonto ezothiya ukukhuluma kwezwi likaNkulunkulu. Amen. Sizocela ke bazalwane sivule imlomo sithandaze.